Kusekuseni entathakusa, ehlathini elingaphansi kwentaba uGushe, izintombi zaseMbo ziphume kusempondo zankomo ngelokuyotheza kwazise isigodi sonke silungiselela umemulo kaZimiphi okungomunye wodadewabo bakaZolile ozalwa ubaba wakhe omncane uGijima. UZolile noMaqhawe bame bathi qekelele lapha yayiceleni kubonakala nje ukuthi inkulumo yabo ijulile. UMaqhawe ebeke iteki lakhe elimhlophe elithe qwa phezu kwetshe. Zolile, sekuyisikhathi ngizibike ubuze bami kuwe. Futhi ke ngicabanga ukuthi akukho sakungabaza manje ngothando lami kuwena. Namanje kaKhabazela, ngikunekela inhliziyo yami. Ngikholwa uma ngithi kuwe konke sengikuhlelele wena. Maqhawe, sekuyisikhathi impela njengoba usho nje. Futhi ke ngicabanga ukuthi ukusho konke obekufanele ngikuzwe ukuze ngikholwe ukuthi uyangithanda. Uma ngingakutshela iqiniso, mina ngazi ngosuku lokuqala ukuthi uthando lwakho ngami luqinile. Ukuphika nokuvuma kwami akulele ekuthenini ngoba ngingakukholwa ukuthi mhlawumbe uyangithanda yini. Kodwa kulele izathwini engingasiboni isidingo sokulokhu ngilokhu ngiyiphindaphinda kwazise sekuyisikhathi sigidagida phezu kwaso. Kungebe kuhleke ukulokhu sibuyele emuva kungemgqigqo. Zolile. Akusho ukuthi angizizwa izathu zakho. Kungesikhona futhi ukudaza inkani njengoba ngilokhu ngiqiga lapha nje. Kodwa ngime njengenxusa eliyilo lenhliziyo yami. Kimi kukhona into ethi angikakakwenzi okwanele ukunqoba inhliziyo yakho. Kukuphi ke phola singazwani khona maqhawe? Uma ngithi kuwena ngisemncane futhi ngisafunda isikole, ikuphi lokho ocabanga ukuthi kufanele ukusho ukuze ngiyeke ukuba mncane futhi ngiqede isikole? Sengiyayibuzela ke nje phela ngoba phela ngiyabona ukuthi inkulumo yethu izolokhu idonsa kanti indaba icacile nje bakithi ngimncane futhi ngisafunda isikole. Nkosazana, ngiyakuzwa. Futhi ke ngiyavumelana nawe kuleli lokuthi akukho engingakusho okungakukhulisa futhi kukuqedise nesikole. Kodwa kukhona engingakusho. Wena ke bese unginikeza isethembiso sokuthi mhla uqeda isikole ngenyukele eqhikizeni ngithathe impahla yami. Njengoba ngangishilo, ngiyimisele ngokukulinda kuze kube ukuthi uyasiqeda isikole. Kahle kahle akuseyisikhathi esingakanani njengoba wenza ibanga lesishagalolunye nje. Unyaka nje ozayo uma uphela siyobe sesiyiphethe imbenge yethu. Okwami nje ukokhela inhlansi yomlilo wothando engizoyishiya ivutha kuze kube ngaleso sikhathi. Sala sewuvuma phela Khabazela. UZolile bekelela umnyaba wezinkuni zakhe. Maqhawe, angifuni uhambe la unomqondo wokuthi mina nawe siyothandana uma ngiqeda isikole ngoba kusikhona lokho engikushoyo. Singekubhulo kuyobe kwenzeka ngaleso sikhathi. Okwamanje nje mina ngisathi kuwena ucu alihlangani. Abuyise inhlonzi uMaqhawe, Nkosazana. Angifuni sisinisa amahleza la sibadala. Zolile, asingacashi ngesithupha iqiniso libe lisobala. Mina ngiyazi ukuthi wena unalo uthando lwami. Kuphela nje indaba yesikole. Uma ngihlolisisa inkulumo yethu, akukho la wena othi kimi awungithandi. Kuphela nje engikwaziyo isikole futhi ke okuyisona mina esengilinda ukuthi usiqede. Hey! Yizwa lapha ke wemlisa wezizwe. Ngifuna ungizwisise kahle ke kulokho engizokusho. Ngale nje kwesikole nobuncane bami, anginalo uthando lwakho. Nakho ke sewuyakhuluma ke manje. Uma ke kanti inkinga kungeyisona isikole. Kusho ukuthi sincane kakhulu ke isikhathi engizosilinda ngaphambi kokuba mina nawe sibe njengamajuba. Yisho ke we nkosazana. Yiliphi lele ngone ngale lenza nginuke njengomzondo lapha ku? Ngonile yini ngokukhetha phakathi kweyintombi zeyigodi ezahlukene ngazabela ikusasa nawe ngaphambi kokuba ngiyibike kuwena? Kuyiphutha inzolile ukuba ngivumele izifiso zenhliziyo yami zibusa umqondo wami. Ngitshele phela ngixolise uma ukuthanda umuntu kuyichilo. Athule nje uZolile. Ngikhuluma nje Zolile. Ekhaya sengibatshelile mina bafowethu ukuthi mabakulungele ukuthi kungekude zizofika intombi zakini izokwamukela isicelo sami. Ngiqinisile uma ngithi kuwena angisilona lolu hlobo labafana oluzofika luzofuna ukukusebenzisa maqede lukushiye nengane usalise umgodi nje onganukwanje. Ngifuna ukukushada Zolile. Ngifuna ukukwenza unina wabantwana bami. Acabanga isikhathi eside uZolile kubonakala ukuthi kukhona into afuna ukuyisho kodwa uyangabaza. Ekugcineni ayijwiba amakhahlangana. Maqhawe uyindoda yamadoda futhi kubunsizwa bakho buyabonakala. Ngiyazi ukuthi awuzukuyizwa kahle le kodwa kuzofanele uyazi ukuze ungalokhu uyichithela isikhathi sakho ngami. Ngizokhiphela isifuba sami. Ayeke ukubekelela ame mpo. Noma yini eyinkinga Zolile, ngiyimisele ngokuthi sibambisane kuyixazululeni. Khuluma, ngiyilalela. Maqhawe, eminyakeni emithathu eyedlule, ngihlangane nowesilisa onqoba inhliziyo yami. Ngenxa yobuncane nokungavumi kwezinto, asikwazanga ukuthandana udede. Sabe sesithembisana isikhathi esithile engingekwazi ukusisho kuwena kwamanje. Ungadinwa Maqhawe, njengoba ngisho nje ukuthi akukho sici kuwe, kodwa uthando lwalona wesilisa lungehlule, kanti kunjalo nje angisenalo lomunye umuntu. Athuke umeqa uMaqhawe, kahle Zolile, usuwaqoma? Cha Maqhawe, angikaqomi. Kodwa njengoba ngisho nje ngilinde isikhathi esithile. Ubani yena lo mbhemu esikhuluma ngaye la Zolile? Njengoba ngisho nje Maqhawe, ngingekwazi ukukwazisa igama lakhe. Kodwa ke ngibhekene nesimo esinjengaleso nje engicela ukuthi usazi usamukele futhi. Hayi. Inzima ke lo ecela kumina kaKhabazela. Ngangiyezwa la ukuthi sikhuluma ngomuntu omkhiphela impahla. Zolile la sikhuluma ngomuntu ongakaze akushele ngisho edlangalaleni ukubona izwe lonke ukuze aveze ukukuthanda kwakhe. Sinaqiniso lini lokuthi lo muntu uyakuthanda? Ngitshele phela. Phela mina ngeke ngiyeke isidlo sekhethelo ngisinikeze impisi ezizosidlela ebumnyameni futhi zingenakwesaba mthetho. Ngeke Zolile. Yithi uyadlala. Odadewenu bayazi lento. Athuke kuqashuka isibopho lesabethu ubopha ngaso inyanda eyinkuni. Usemile manje uZolile ubheka uMaqhawe ngqo emehlweni. Maqhawe, akukho ngisho noyedwa udadewethu oyaziyo le ndaba futhi akekho ngisho oyedwa okufanele ayazi ngoba angeke bayizwisise kahle. Oh, hayi ke sengiyabona. Wena uyayidlalela nje la kumina. Ngiyabona ufuna ukuqhuba ilanga ukuphuma. Phela ngeke ungitshele lento bese uthi akukho ngisho noyedwa nje oyaziyo. Hey, bese ngithukile ke mina ngithi Mavundla Media, shaking hands with the fourth industrial revolution. Ukuthi siyobonana kahle ngoMgqibelo emgidini kadade.